Sanibona bosisi. Sawubona. Ninjani? Siyaphila. La besikhuluma nabo uba amagama. Igama nguSenamile Mchunu. Mina nguNdumiso Mtshali. Okay. So niuqale nini lo mkhakha we-acting? Umkhakha we-acting sawuqala January. Mina ngiqale March. Okay. So like production eyodwa noma mhlawumbe nihlukene ngama-production? Production eyodwa. Okay, ngiyamizwa sisi. So siswamlana sikubona uvunulile mhlawumbe kwenzakaleni? Today as Amandlethu art production besihambile siye koMnguni siyenza i-stage play. Khona nje le movie yakhe engithanda ngosami la usuku ukhala khona ubushonelwe ingane yakho. So laphana ke siyabona ukuthi italent elikhona. So njengomunye ke wabantu esibabonile ukuthi banama talent and good kakhulu. So mengahle kuthiwa mhlambe ke kune production ekubiza uphesheya. Ungenza njani? Imvumo kahle kahle ungayithola kuba. Ngingayithola kumphathi wami. Okay. So usuke like umphathi wakho connected nabazali? Yebo. Okay, hayi ngiyabonga kakhulu sisi wami. So ake sithi njengamanje asimelana okwanamhlanje. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Uqhubeka uyithobe njalo. Ngiyabonga. Thank you. So if ubona abantu bakwi-cast ubathatha isokwane? Fana nomndeni wami. Okay, so sithini isifiso sakho mayelana nethalente lakho? Kuningi kodwa okubaleke kakhulu ukuthi ngenze nje abazali bami be-proud ngami. Okay, so lento le ikulekele laphi njengoba wenza into like ephathelene nedrama thizeni. So lento leyo siyabona njengamanje ukuthi iningi ingene edakamezweni ngenxa yokuthi ayikho into asuke bebhizi ngayo empilweni. So njengamanje wena uzizwa ukanjani ngayo yonke into? Sengisho ukuthi mhlawumbe ikulekele laphi, mhlawumbe ekuthenini ungazwani nabangani abakanjani yonke leyo nto leyo. So ikugwenisana yonke leyo nto leyo. So kutheni ukuphawula ngalokho? Ukuthi vele nje isikhathi esiningi ngiyazi ukuthi ngiba-cast ukuze ngalokho ngigcina entweni engekho right. Okay, izinto ezifana nani mhlawumbe? Like abangani abangekho right noma idakamizwa kukho konke nje. Okay, so lokho kahle kahle kuyaqoqozela sekukonke ukuthi ukwazi ukuthi ube nendlela yokuphila njengomuntu omusha. Okay, siswami ngiyabonga sike simelana okwanamhlanje. So ake ngithi ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho.